Into eyenzakala ukuthi abanemicimbi eminingi ngalela langa, mhla 21 nganginemicimbi ewu-4, so kwaphoqa ukuthi leyo mcimbi ngiqale because ngomhla ka-20 ngangaze I was like performing eJozini. Kwaphoqa ukuthi kuhlale khona, ngilinde khona because kwakune-event eyayikhona futhi ngomhla ka-21. Mhla ka-21 futhi ngangise kumkhaya lapha e-Big Five, which is the second like event. That one was the eShowe kwakunomcimbi owukhona, kwakumele ngiyophefoma kuwo ngomhla ka-21, 24, 21 until mhla ka-21 lo waseBergville. Owesi-4 ngangakhona kukhava, iwona kwangenza, iwona kwangistuckisa because kwasa ngise Greytown, like ngiphuma eKranskop ngise Greytown, ngithi ngijahe eBergville, kwashaya o-5, ngabona sekuyasa vele, kwakufanele be-postpone. But nga same day, because bekusekuwumhla ka-22 ngalelo langa, ngabasendela imali eyingango-10,000 abebeyifakile for i-deposit yokuthi ngomhla ka-21 bayangifuna eshowini yabo. Ebese ngithi mina, "No mfethu, ngoba uyabona nawe ngiyakuphithizela." Ngangingahleli mina, ngikaze ngihlale uDisemba wonke, ima ngihlala manje ngoba sekuJanuwari emakhaya. Ngithi, "Wendoda, ngizobuye ngikubone, ngiyaphithizela, ngiyaspenda imali." Ukuspenda u-500 like for noma ukuspenda 1000 kwi-trip or ey'ntweni ey'thile, into enkulu kakhulu leyo uma ngabe uphila la eMzansi, yabo. Uma ngabe uwumuntu futhi olisebenzisayo ikhanda, uyazi ukuthi unomndeni, nabantu ophila nabo kufanele angisho ukuthi wonke umuntu angawucabangela umndeni wakhe, but ngikhulumela indaba yokuthi ngafika-ke eBergville ngomhla ka-28. Safika ngomhla ka-28, sesingazile kule event esasikade sibizwe kuyo ngomhla ka-21. Ngangakwazi ukukhava lapho, but same day ngomhla ka-22 ngababuyisela imali engango-10,000, ngabasendela back 10,000 wabo. Ngase ngiyamtshela uKios, umuntu engangixhumane naye, ukuthi uNdlovu akaze, oh, okay, okuqala ufuna ukwazi ma ukuthi akaze ngixhumane noNdlovu, mina angimazi. I never met him, like even ku-social media, even personal, like angikaze ngihlangane naye. Lento ayikhuluma nje, into akayikhuluma ngoba esela ku-social media, lokhu akakwenzayo futhi uzokwenza kufike lapho akathanda khona, because njengamanje, ukusuka manje, ngeke ayikho imali engisazoyikhokha mina, ngoba nabe ngithi uzokhuluma kahle nami, ethi, "Ndoda, sicela usibuyiseleke lo 2000 osele ngakuwe," ngoba angikwazi like ukufika ngipromote umcimbi, bengiqasha abahleli bomcimbi. Akusumhleli womcimbi uNdlovu nje kimi, akusumhleli womcimbi, ngoba wathumela umuntu osebenza noTira, no Slender, no DJ, u-DJ bani, le ntombazane yejinja, u-DJ bani, lezi ngane zaseThekwini. Weza kimi wathi ucela i-artist lomaskandi, cela ukuthi kube yimina kulowo mcimbi wenu. Mangabe niveza amathikithi, bawathenga abantu ngale ndlela yokuthi bawathengile abantu amathikithi, but mangabe engasafika emcimbini, ngiyibuyise imali engango 15,000. Bese ngithi mina u-5000 lo sele vele ukuthi ade ngipromote umcimbi wevideo futhi le kade ngiyenza for umcimbi, ngeke isabuya, yabo, ngoba abantu bafikile, abantu bafika bazobuka umcimbi even though mina ngingafikanga. Ngiyayibuyisa mina imali yenu, yes, I don't mind to do that, but inkinga ile yokuthi why ningasafuni-ke mina-ke ngidle lokhu engikusebenzelile, ngoba abantu abafikanga nje, abayifikelanga abantu lapha. So ingakho bengithi mina, hambani nenkantolo uma ngabe nifuna ungivulela icala, nenze ningcolisa igama lami ngendlela eningcolisa ngayo, but le nto ngeke izisebenze ekugcineni futhi izobulala nje nina nje. Ayi, sharp.